abaqashu nabo lapho ngizocela ukuthi sincindisane sisonke kulesibusiso baba uMshumayeli asesiphe sona. Mhlawumbe ngaphambi kokuba ngihlala phansi khona indaba engiyikhumbulayo yensizwa yakwaMthethwa. Lensizwa yakwaMthethwa ithi mayixoxa le ndaba ithi yayisuka eGoli. Uma isuka eGoli yayisibuya ibuyele emzini waseJudiya. Ithe mayiseJudiya inkosi iLanga yayisayihambi yosebenza intanda. Mayosebenza intanda ngaleso sikhathi yathi izofika ishayele amaloli enkosi yaseKuphakameni. Lensizwa yayisithi ayinayo license, ayinazo izincwadi. Wayesethi ubaba kuyona uzoyenzela license. Yayisiyahamba kwaku 1949 ngoNovember hamba yayenza lenazi nelicense kwawu 1950 1951 kwaze kwalunga. Uthe mase kulungile yayisiqala yasebenza yayishaya umoba iphinde ishayele namaloli enkosi yaseKuphakameni lapha emzini wasentanda lensizwa yakwaMthethwa. Ithi kuyona indaba nje lamazwe enkosi iLanga engifisa ukuba ngiyekona. Ithi inkosi iLanga kulensizwa njengoba sengikufundisile ukuthi ukwazi ukushayela nawe ngaphambi kokuba uhambe emhlabeni awofundisa izingane zakho ngoba izwe kuhambe libuye kithi kodwa ngoba liyothi malibuya ngaleso sikhathi abantu abamnyama izingane zabo zobe zingafundile ziyophenduka izigqila zabelungu. Ithi mayiqhubeka inkosi iLanga ithi awofundisa ngisho izingane zamantombazane ungafani nabanye abathi izingane zamantombazane zona zifanele ukuba yifunde. Ithi ngoba leyo ngane yakho yentombazane yogana uma iganile bese umyeni yahamba yosala idleni ngoba mayifundile yokwazi ukuthi nayo ibamba amatoho bese ikwazi ukuthi idle esiswini. Kwakhuluma inkosi iLanga ngonyaka 1951 ikhuluma kwensizwa lena yakwaMthethwa eyayikade isebenza lapha entanda. Ngakho ilawo mazwi engifisa ukuba ngiwadlulise lapha njengoba sekwi-exam prayer ukuthi uShembe uthanda ukuba masiwenze umsebenzi onjengalona ogqugquzela ukuthi makufundwe. Uthi ubaba umvangeli uGina sengihlala phansi insizwa angishumayele empeleni benginendlalela nje. Uthi umvangeli uGina bayamazi kulamazi umvangeli nje omdala kulelizwe esikulona bayekade lusa izinkomo noma nembuzi zenkosi yaseKuphakameni lapha emzini waseKuphakameni zenza mhlathi. Uthi uma eshumayela eminyakeni nje edlule sengiyalibala ukuthi sasikuphi. Uthi kodwa njengoba silapha ethempelini sifanele ukuba siphathe izitshe ezimbili. Nobani udinga ukuthi abe nezitshe ezimbili ngoba lesitsha sokuqala uthi uma kuphuma inkonzo lena yasekuseni sizobe sesiyasivula lapha ngaphandle bese siyadla ngoba inyama izobe silambile bese siyasutha esiswini. Uthi kodwa njengoba silana ethempelini kufuneka ukuba sivule lesitsha sesibili ngoba uShembe uzosiphakela lapha amazwi ngaleso sikhathi leso sitsha leso sona siphakela umphefumulo. Sengathi ke engasipha lezo zinhliziyo sonke njengoba silapha ukuthi masililalele izwi lakhe leli elizothulwa uShembe ngabantwana bakhe laba bazophakama lapho bese siphinde siyalenza futhi inkosi kuseni kuzwini. Bawena Kusi Jehovah Uzange usilahle Kutyabuke
ayingikhethe inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazarete uNyazi lwezulu. Ngiyumntwana omncane kakhulu uManazarete, umfana oguqe phambi kwenu. Inkosana yakaMkhwanazi endaweni zasehluhluwe. Ithempeli eduma besabe ngaphansi komfundisi uNtombela, ubaba uMshumayeli uNhlenyama nomama uMkhokheli uMankosi. Amen. Yathi mayikhuluma enye insizwa ithi kubalekile mawukuthi uhambile noma ukwenye indawo ukuthi uzethule, ngoba mawubheda ukhuluma indaba yakho ungakhuluma indaba kaShembe, abantu bayokwazi ukuthi bekubheda umfana kaMkhwanazi bengalulazi igama likaShembe. Ngoba mase siphakathi kwale ndawo yathi inkosi yamaNazaretha wathi uPhombela, ngoba sizokhuluma esakuzwayo maNazaretha nesakubonayo. Singabantwana abancane kakhulu, mhlambe esikubonile kuncane kakhulu kuningi esikuzwile ngalo Shembe esihlangane ngayo. Lokho kukhombisa khona ukuthi ithemba sinalo, ngoba uma sikule ndawo kufanele sibe ngabantu abahamba ngethemba. Kuye kwakhulunywa ngethemba ekseni. Uma ungenalo ithemba, yake yangibuza enye insizwa esifunda nayo lapha eWestville. Ithi lensizwa sikhuluma zona indaba kaShembe ngoba maNazaretha wathi ubaba umfundisi uGcwensa efikile phakathi kwaloya muzi waseWestville ku-exam prayer. Wathi uma wayengayiqali futhi ukuyikhuluma leyo ndaba, wathi uma kuphela usuku ungakhulumanga indaba kaShembe uyiNazaretha elinjani. Kuhle uma uwumntwana omncane uhamba ukhuluma indaba kaShembe ukuze indaba kaShembe izohlala kuwena enhlizweni yakho. Singabantwana abancane kakhulu siye sibona obaba mabesukuma betholela ithuba elinjengaleli baphakama noma bagcotshwa, mabesukuma baye bathi ngumntwana omncane kakhulu, bese ngizibuka mina ukuthi ngongakanani kuShembe. Ngiyacela uShembe angibuke ngeso lakhe lasezulwini. Ngithi noma ngikhuluma lapha yathi enye insizwa esifunda nayo mayikhuluma ithi ngisaba nokusho ukuthi Shembe uhlala olimini lwami ngoba kuningi ngikhuluma ngolimi lwami. Kodwa ngiyafisa uShembe angaliqedi uvalo lungaphakathi kimi ukuze ngizokhuluma indaba yakhe. Lungathi mase liphelile uvalo bese ngikhumbula konke komhlaba. Ngizokhuluma indaba ibe yinye ngoba masi lapha maNazaretha sihlangene ngethemba nokuthanda uShembe nokuthandwa nguShembe. Twathi inkosi yamaNazaretha uthi ngolamakhosazana liphethe inkonzo phezulu kwentaba omhlangano enhlangakazi. Twalathi mali iphethe inkonzo laselina kakhulu izulu kanti vele kuseni lalikade litshengisa ukuthi lizokuna. Siyayisibona maNazaretha masentabeni ukuthi ikhona ifilimu edlala lapha. Uthi usuka ethempeli, uthi usuka edokodweni kade libalele likhipha umkovetsheni, kodwa mawufika phezulu kwentaba omhlangano ufice kungenye into. Inkungu ivalile uzitshena ukuthi lizokuna khona manje. Twayanetha kakhulu imvula, bathi mabeyilethela iumbrella inkosi yamaNazaretha yayisibahlehlisa. Twayiphethe inkonzo inkosi isigqoko isibhekise phansi. Twayasithatha isigqoko yasibhekisa phezulu, yanetha kakhulu imvula maNazaretha. Twamanzi ayigcwala isigqoko iwathatha iwachitha phansi iphinde isibhekise phezulu. Twangagcwala isigqoko amanzi iphinde wathathe iwachithe phansi iphinde isibhekise phezulu. Twayayiphatha inkonzo yazi yaphela. Kwabusiswa yaphela inkonzo. Wathi mayiseyiqedile inkosi ukuphatha inkonzo yayisithi maNazaretha, namzukwana kufanele lilahlwe, namzukwana kufanele limboshwe, niyokhunjulwa ezulwini ngoba nahlala nakhonza uNkulunkulu wenu noma izulu selilini. Engathi uShembe ngasikhumbula nathi ngoba silapha. Bakhona abanye ozakwethu okuthola ukuthi uyabhala Monday, abanye basele bathi abazange abakwazi ukuza ngenxa ukuthi bayabhala Monday. Kodwa uShembe uzosikhumbula ngoba sikwazile ukumdumisa ngosuku lwakhe lokuphumula. Amen. Siba ningakhulu, ngizocela ukwehlela ngezansi la ngishayise khona. Ngicela uShembe angikhumbule umntwana omncane kakhulu ebese ekhumbula nabakithi abadala abalele phansi othini lomhlaba, kuthi ukuguqa kwami phakathi kwale ndawo kungabakhiphe ezulwini
ebese uShembe yabakhumbula na makuba basesigodini sosizi abakhiphe uShembe lapha bakhona. Inkosi ibusisene kuzweni. Abantwana kaNkulunkulu Sebhlenge eNazaretha. Lo oguqile uthandana noMthalane. Ngiqhama ngaphansi kweNathesa yala eHoward. Ngihambile ngedwa ngihamba nabafowethu bonke beNathesa. Ngiqhamuka eMpangeni eDumsani Thembele neva Mhlophe ngaphansi komshumela ungema. Sithole isimemo sokuthi la une-exam prayer. Asibangele sisahlala ngoba nathi sizo-approach ama-exam kusukela ngomsombuluko kuyale isemester sizofana. Asifunanga ukuthi bese siyasala kulo mthandazo. Kanti futhi size ngokuzoseva i-inspiration kubantwana laba basema-high school nabo futhi abazobhala. Ukuzobakhuthaza nozobagqugquzela. Ngaphambi kokuthi ngikhulume indaba kaShembe, ngizocela ukuthi qala ngiluleke abafundi abazobhala ngekudalana. Sake sahambela i-exam prayer ngelinye ilanga. Ngase ngimiswa omunye umfundi owathi nenza kanjani nina ukuthi nize niphase ngoba mina kuyangihlula. Kwaba nzima ukuphendula lo mbuzo lowo ukuthi ngabe kufanele ngininye ama-techniques ami engifunda ngawo noma kufanele ngisungule amasha based on i-environment yakhe. Bantwana baNkulunkulu uma ngabe siyobhala ziningi izinto okusuke sekufanele siziyeke ngoba sesi-approacha ama-exam. Ukufeyila akumele umuntu kumthuse kodwa kumele futhi umenze akhuthale. Imuva akungabi yilona eliphazamisa ikusasa lakho. Usuku lakusasa lusuke sekhona uma usula namhlanje noma la izolo ungasakwazanga ukufezekisa ama-goals akho usuku. Uma ngikhuluma ngokufeyila ukuthi ukufeyila akumele uvimbele umuntu ukuthi suke sekuphelile ngaye noma suke sewenze njani. Ngingomunye wabantu oyisibonelo kakhulu sokufeyila. Uma kukhulunywa ngokufeyila alokhu uhlobo lokufeyila mina engingakwazi. Ukufeyila empilweni, ukufeyila academically, ukufeyila ezintweni eziningi. Kodwa lokho akuvimbanga ikusasa lami nama-goals ami. Mina ilokhu ngazalwa angingakaze ngafeyila esikoleni.
kodwa ngithe senga grade 11 ngaqala ngafeyila ngawuphinda grade 11 kwaze kwaba ka4 uma ngabe bantwana baNkulunkulu ngifeyila ngiloko ngiphinda iclass kawodwa ngiphinda iclass ufika nami la sengibona khona ukuthi ikusasa lami sho ukuthi liyaphela engingafuni ukuthi kube khona umntwana oyiNazaretha ofikela lo mzuzu obona ukuthi ngathi impilo yakhe isimile ayini impilo okwenzeke namhlanje akukuvimbi ikusasa okwenzeke izolo akukuvimbi futhi ikusasa uma mina ngifeyila ngaze ngaphasa ngokuthi ngize ngihambe ngiyobhuka phambi kaShembe ngamzwane ngakithi eqala kabusha ngihamba ngonikela ngathi Nkosi amakhosi nginenkinga ngiyafeyila esikoleni akuphasile wayesethi uShembe kuyini Nkosi ibusi ngeke usafeyila kusukela lapho angiphindaya ngaze ngafeyila nje namhlanje sengize ngiyila uma sikholela kuShembe futhi sizethemba ama-exams sewabhala sizokhona ukuthi si-achieve ama-goals ethu since bekuthiwe size ku-exam prayer ngibese ngiprepare into encane engizoyishare nabafundi la ukuthi bazo-approach kanjani ama-exam abo. Failing the exam or struggling in your studies can feel heavy, but it does not define your intelligence or your fail. Many successful people fail their subject, repeat tests, or change direction before finding what is work for them. What is matters most is what's gonna happen next. Ngiyacela makukhona umfundi la ongazi ukuthi uzobhala kanjani. Kusukela manje akahambe ayokwenza research ukuthi uma ngabe yena kufanele aphase kumele enze kanjani. Ayeka amafoni, ayeke zonke izinto ezimphazamisayo. I-effort ayifaka kakhulu esontweni ayifani ne-effort ayifaka ezifundweni. Ngoba uyakwazi ezinye izinto ukufaka i-effort kuyona. Akenze same thing applies naseyifundweni. Kunabantu ngempela abanenkinga ukuthi akuphaseki. Abaqine uNkulunkulu bethandaze kuzokwenzeka. Ebese bayafunda abantu. Ayikho imlingo ezokwenzeka. Ngiyacela ukuthi nakulaba abenza umatric beqinisekise kakhulu ukuthi bayazimisela ama-exam nabo abayobabhala. Ebese bayaphasa, uma bephasa bengene ezikoleni bese bezongena kwi-NATES. Ebese uma befunda befunde bebuye bezosiza abadala into shape the church into the modernization society. Ngiyacela ukufisela bonke abafundi abayobhala ukubhala okuhle bezimisele ezifundweni zabo bethandaze befunde beyeke zonke izinto ezibaphazamisayo. Nkosi bizweni kuzwile. Amen. Amen. Undlela ndi akabulami wawa mkhunzayo undlela ndi Amen.
okuhle kwabayingcwele. Lo oguqile uMalusi wakaNtuli ezweni laseMtubatuba kaMpukunyoni. Ithempeli ikhumbulake ngaphansi kukamfundisi uMdletshe qeda kudlula emhlabeni. Umvangeli uGumede, umshumayeli uMkhwanazi, ibrazo yebandla. Ngiguqe lapha bangcwele, ngiguqe egameni leNathesa yaseMangosuthu. Sisenkonzweni yesabatha ke bangcwele. Lapho khona ehlelela ukuthi kube i-exam prayer yabafundi. Njengoba ngithi sisenkonzweni yesabatha sizokhuluma ngeindaba zikaShembe. Bese futhi sigqugquzela nokuthi abafundi njengoba beyobhala ikuphi omele bekwenze. Ayibonge Nkosi. Abadala uma besixoxela ezweni lakithi lenkosi uMtubatuba mhla ubaba mkhulu efika kuleli yazwe ukhuluma nenkosi yakhona uMtubatuba uthi inkosi yesizwe ngizotshala izihlahla ezimbili lapha. Kodwa uma lezi zihlahla zike zamila zakhula umNazaretha abusiyophela ezweni sakho. Kodwa lezi zihlahla uma zike zasha umNazaretha abusiyoba khona kulelizwe. Lezo hlahla zikhona ezweni lakithi zingaka zizihlekehleke. Nakho sikhona singabantwana bamaNazaretha. Kwasho ukubhombela. Lapha bangcwele kulesi asikhungo semfundo enguse Mangosuthu sixoxela obhuti abadala esabafica kaNathesa ngoba uShembe uNkulunkulu. Umntwana umesa sethempelini ese high school kunekepisi ekumele acashe ngaphansi kwalo okuyinabasho. Uma esehambile esesesikhona semfundo ephakeme hayi ukuthi usonta musekhaya noma usekhambeni sihambile usuwela uthukela ama-tollgate amathathu kodwa nayi ingubo emhlophe siyigqokile. Akusho ukuthi mususukile phambi kwabazali sekuphelile ngenkolo. Uma besixoxela obhuti abadala bathi beyihlalele nje kwaqhamuka intombazane engasonti kuleli bandla yathi ibone indaba enkulu ebusuku. Ithi ibone ikhehla elidala ebeligqoka umjiva leli khehla libuka likhathele. Abaziyo ecampusini yaseMangosuthu kunehholo ekuthiwa Seme Hall. Kunegquma nje lapha yana bese kuba nompompi la. Ithi lengane lena ilibonile leli khehla likhathele libonakala nje umuntu kade hamba. Seliyayibiza leli khehla lengane ithi mntanami sacela ungikhela amanzi lapha. Ihamba ingane wakhe amanzi bese mesimnika amanzi bese iyabuza ubaba ngoba mkhulu ngoba wena uyabonakala ukuthi awusiyi umfundi futhi awulona nelecturer futhi awusebenzi nangaphakathi la esikoleni kwenzakaleni. Ithi hayi mntanami ngoba ungibona ngemlana ngikhathele uyababona laba abantwana bangaphesheya. Uma mina ngizama ukusondela kubo bona bayaqhela. Uma bona bezama ukusondela kimi nami ngiyaqhela. Asihlangani. Uma abazali balabantwana bethandaza ekhaya bethi Shembe khumbula umntwana wami osemazweni akude sesikhungweni semfundo ephakeme. Mina ngiyazama ukusondela kubo ngoba sengiyitholile ikhole esuka kubazali babo. Kepha ngezinto abazenzayo engalungile angikwazi ukufinyelela kubo. Noma bona beyithandazela abakwazi ukuthi befike kimi ngoba siblockwa lezi zinto ezimba abazenzayo.
engathi bangcwele zinsizwa nangaphesheya singathi uma sesilapha siyela into eyodwa ukuyofunda impilo sizoyinqoba ngale ngubo nangemfundo hayi okunye asilindele ukuthi bangcwele lapha ekwenze imfundo ephakeme sesenza yonke into yokukhazikhaza emtubatuba ke awekho amabhilidi ahlobo nje ngiwaficela eThekwini akusho ukuthi mina mase sengiseThekwini ngibone lobukhazikhazi uthi mushaya u6 indaba iqala ngo6 ngolwesihlanu mushaya u6 ngolwesihlanu kumenyezwa umthandazo wesabatha bayaphuma bayakozayi bayakuphi kuphi siyabezwa yibo basidalela inkinga siyacela ukuthi bantwana nabakuyinabashu abaseza ezikhungweni zemfundo ephakeme ikhona inathesa uyabona kanathesa ayikho into engekho kumnandi kanathesa bafowethu ngisho nemfundo iyagqugquzelwa lehlangene ngayo lapha namhlanje siyacela ukuthi njoba siqala ukubhala leli viki esiyakulo uShembe sengathi engaba nathi asiqedele nobuthongo bokuvilapha azangene nakulezi indawo ezihlala abafundi sike savakashelwa umfundisi uJele kwenye yamaresi laphana eMangosuthu uthi kungenzeka kube lezi zinto ezihlupha abantwana uma sebelungiselela ukubhala bavukwa izipoliyane bavukwa yini hayi ukuthi zisuke zifike nalabo bantwana kusuke kuyizinto abayithole kulelo bhilidi abahlala kulo siyacela ukuthi uShemba sinqobele lezo zinto leze siyithola endlini esihlala kuzo cha maningi amazwi bekuyilokho cha ngiyajabula nanokuba kuleli thempeli hlezi ngibona umshumayeli wami ehamba naleya brazo bengama triplet namhlanje ngifikile enhlanzini cha bekuyilawa amazwi Nkosi buseni kuzwile kungalinywe phakame akunyaka kungalinywe phakame ulokhuni 176 akunyaka kungalinywe phakame akunyaka kungalinywe kulokhuni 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 akunyaka kungalinywe akunyaka kungalinywe kulokhuni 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 oba kulokhuni ngiyababingelela abangcwele ngiyaxolisa laphana ubaba Sihlalo ubengangifakanga nami ngisuke eMangosuthu hayi ukuthi I'm feeling the heat bangcwele ngisuka kude kakhulu ngisuka le phesheya kothukela nami kaMthetho entabeni zakaMthetho mangeke ngihlale ngingaphakanga ngiyaxolisa nje baba ukuphazamisa isequence sifundile babugcwensa
so khuluma English namuhla ukuthi ke ngibona ingengelezi angazoma zizokhona ukunderstanda mase articulate noma mase intonate lento esizoyikhuluma phela manje sizifundiswa ngoba sila sifundile ngoba sila sifundile nathi sidotshiwe emavasini kodwa hayi sontweni ngiyaxolisa kakhulu ngiyaxolisa ukuphazamisa mhlawumbe abanye basizoqhubeka emva kwami abakade bebizwa lokuqile babamshumayeli umfana kamabuya khule into abenza kaMthetho ithempelini kusenkululekweni kodwa abadala bayazi ukuthi ithempeli lasenkululekweni kulivele kwazini emzini ngoqunqunqu mhlawumbe yaphenduka ukhakhaya inkomo zakithi emkhayedeni uzandla nomsebenzi njengelanga ulanga lama-Afrika phuma la ngasikotha bothala abahangula uhlala somdebe esingahlonyi ngohlala enyonzi ezulu wayengakithi kaMthetho baba ehola amadoda esemanqayini namadoda kaMthetho esuka emzini kababa mkhulu uNyamandala ehola amadoda esemanqayini uMthetho hey sikwe-exam prayer ngiyaxolisa baba lapho ngiyabona ungibuka kabuhlungu ngizosheshe ngihlale phansi wayihola amadoda kaMthetho ahola namadoda asemanqayini ngiyajabula ngoba ngibona naye inkosana esisuka nawo kaMthetho mangiqamba amanga izokunika impahla enkulu number 5 Kuthiwa weza njalo uJehova weza eholweni lamadoda kunehlahla somdlebe idragon tree bayayazi angazomaseke sabakhona kule ndawo ihlahla somdlebe Kuthiwa weza njalo uJehova leza njalo ihuka baba mshumela ubabuya lazi ihuka walibone kuphakameni uthi wayesamncane ayithiwa la lingafakwa Nje lokho engikwenza ukuthi ngiqaqishe kuthiwa la ngaveli ithi namfana woza la dabule ngempama ngiyaxolisa ngiyashisela kodwa uthi ngilifazi ngoba kuwumthetho Baba iningi kakhulu indaba kodwa sibe exam prayer. Namba bangisazwe ngihlase phansi ngeke ngikutshela ukuthi baba mkhulu wafika kanjani ezendawo uMthetho ngizohlala phansi. Kodwa zathi mazimhola lezi insizwa zasezweni lakaMthetho zathi zimhola zamkhomisa enye indawo enhle. Esekhande umzwa kaMthetho. Cishe nsonga ngikukhombisa ngufika kaMthetho baba. Uthi uJehova wakhomba ngaphesheya wathi abantwana bakaMthetho sebanqayini wathi ngifuna indawo engaphesheya bathi shembali uyibuyayo abantu sebefile kunomdlebe kuthiwa yanqiphaza kuthiwa yakhuphuka kuthiwa wathi mayikhuphuka uJehova kuthiwa kwahanelisa inyoni kuthiwa kwashintsha nezulu kuthiwa kwaphuma impunzi ehlathi hawu omama bahalisi ngani kuthiwa wanyuka uJehova kuthiwa wanyuka uJehova kuthiwa hawu mani ngahalelisi nazi yahalelisi ihlahla Kuthi uJehova wanyuka kuthiwa babona seshunqa ehlathini bathi bafika bayikhomba ibona indlondo yomusa isisikhombe ngomuni ihlahla somdlebe bathi ihlahla somdlebe esingahlule inyoni sihlale inyoni zezulu ayiza semhlabeni wayekamthetho uJehova aziningi uzongishaya ngoba bengafakanga elistini kodwa ngabe ngentshela ukuthi baba mkhulu wawuqamba kanjani umzwa sethembaleni mina ngiqhosha ngoba izolo lakaMthetho ize lashema uthiwa wayibamba ubaba mkhulu inhlabathi wayibamba wayibuka yazi yawo yaphela isithe inkosi lakaMthetho asheme lizomalifa ngiyolibuza kuwe wananda uJehova cisho eseAdams College inkosi ilanga wathi baba mkhulu wathi inhlanzi wathi le izomalifa wathi nangolibuza kuwe Uthama sekhothama inkosi endala kaMthetho uTembe besikhona izolo ethembelizayo yathi inkosi Shembe lelizwe sengimdala I cannot run it anymore because I'm old yeah we are now speaking Wathi Shembe lelizwe malifa nangolbe ngiyaqhosha mina baba umshumayeli namswa kaMthetho mina uShembe siyamazi kakhulu okugcina ngihlale phansi ngiyaxolisa mfowethu yobhalwa kuyafundwa bafethu
mina ngigradile mhlawumbe abanye bayibonile ivideo yami ngigxuma stage kwavela mawugqoka ibheshi under uyigqoka ezivele nje izinqa zami futhi I'm proud of that ngoba nguzulu futhi ngumNazaretha ngacishe ngaveza ngaphambi engabuye ngaphambi ngathi kosube vele kokugxuma abantu stage bebaleka sizalwa ingqalabutho baba ezeyahlala naze kuphakameni zambona uJehova uthi baba ngemnye imini wasekuhlela inkosi yesithathu ungalozinde uthi waye ubaba uthi ubaba wayeyinaphana emzini wakaJudiya uthi yangena isuka endlini inkosi yamaNazaretha uthi yafika yathula epulpiti uthi yasibuka uthi aphakamisa izandla phezulu uthi yayivula uthi maNazaretha uthi nize ningitshela abantu abangakhona kuleli bandla ukuthi abantu abangixakayo uthi angazi liphi izulu abongena ngoba izulu lethu uthi elami mina Shembe uthi wafumbatha ubaba wayeseJudiya ngihlala phansi uhlala uzongishaya ngetshe manje uthi kodwa ubaba ngoba seku-exam pray indaba eyodwa ngihlale phansi uthi ubaba sengisebenza uthi wayesePitoli ngalowo mnyaka wayeseGoli uthi wayebuya nomnye ubaba okuwumandla behamba ngemoto ngoba uShembe ukhona kuyonke indawo noma bethi uyagroova uShembe ukhona nangaphansi kwesumungphuli uShembe ufika umfice noma uyakopela umukopela uNazaretha uyabanjwa kunenye insizwe uyabanjwa besifunda nayo ekuyafundwa hayi ukopela nje sifundile nathi siqedile sifunda umsebenzi ngizofunda umsebenzi baba ngizwa kamthetho ngizofuna umsebenzi ngizokuthiwa khona imbenge la ubaba ishiya ngizoshiya ishumi ngifuna umsebenzi ngunjiniya nje eqedile ngumechanical nje angidlali angathi ukuthi uyiNazaretha makuthiwa laphuma laze lashona ubheke ngawo kodwa makuthiwa derivative awazi makuthiwa mthando amaSamaria uzuphakamisa unyawo kodwa makuthiwa solve for x awazi makuthiwa derive awazi kodwa umthandazo wesabathu ufunda ngehla lodwa uthi bongani uJehova makuthiwa enze physics awazi uzoba yini empilweni imfundo ungenayo wathi uShembe abazali basifundise wena ufuna ukufunda ufika ngoShembe uShembe ihawu lami lokufika hayi imfundo kube ihawu noShembe beyihawu uthi baba uthi wayisuka wow le ndaba sengiyeka iningi kakhulu baba ngihlala phansi kodwa uthi ubaba wathi usetshonta umshini le ndaba engisukumelayo uthi wayesethi ukuthiwa baba uthi kwathiwa ngitshonta umshini uthi ngasuka ePitoli uthi ngashaya imoto uthi ngafike ngalala ekhaya uthi ngavuka ekseni ngaya inkosini yamaNazaretha inyanga izulu yayiseJudiya uthi ngafika kuyo uthi ngafika ngaguqa ngathi Jehova bathi ngitshonta umshini hawu kuthiwa athi inyanga izulu kanti wena utshontsheleni kuthiwa ikhuluma kanjani ngiyaxosa ukulinganisa uShembe kuthiwa yekhuluma kanjani utshontsheleni umshini uthi wathi ubaba Shembe ngutshontsanga yathi inyanga izulu hayi khuleka ngiyabe uShembe umabona kude ungafundi wena ugijime yokumshumela ugcwetha uthi baba ngicela ukuphasa wazini ngoba ufundi uyafunda uShembe will give you strength and power sifundile phela uthethe inyanga izulu wathi khuleka mfana wathi ngiyababona abafana abahlangene ngawe wathi ngizobashaya ngoswazi oluncane uswazi oluncane laShembe ubuthwa ngecansi usazi oluncane laShembe lolo ubuthwa ngecansi uthi wathi ubaba Shembe sengibiziwe ngibizwe icala lizongena yathi uJehova wathi uJehova wathi hamba mfana ngiyobe ngikhona uthi baba ngikhumbule ukuthi konje ngisePitoli uthi ngajika uthi ngathi Shembe iklasi ePitoli uthi inyanga izulu uthi yashintsha uthi ayishaya isifuba ngaphansi komjiva yathi wena mfana uyisilima wathi awazi yini ukuthi thina aboShembe umhlaba zohamba soqede ngebhayisikili ushinyanga izulu ngeke ngiyiqede izongishaya le nto lehlele eduze kwespeaker ngathi ngolunye usuku uShembe umhlaba uhambe uqede ngebhayisikili pho wena uhlulwe yini musa eThekwini ufunde eMUT ngisuka eMUT ufunde eDUT UKZN ufunda ePinetown ufunde ePietermaritzburg uhlulwe ukubiza uShembe uzofika kuwe ekufika you have nothing in your mind funda ukuze uShembe kupha amandla ukuthi uphase sivuse imizi baba yiningi kakhulu indaba kaShembe ngabe ngiyaxoxela ukuthi wenzani kamthetho ayiningi umfana kaMabi yakhulu ngiyathokoza osibuseni kuzweni
Thweswe thina inkosi awe jonga Tina Saleto
Nazaretha inkosi enkulu unyazi lwezulu. Amen. Lo khulumayo umfana wakamathunjwa eindaweni zasehluhluwe. Aphinde futhi abe ingane yalapha ekhaya. Uma ngilapha ngidukile ngangazi ukuthi umuntu uyakwazi ukuduka mase yakubo. Ngabe ngifike ekseni nami njengezingane zonke. Ngoba obaba bethu futhi sikhulela phambi kwabo. Ayi sebekhulumile. Sengabe ngiyona. Zikhona insizwe ekwazi ukubeka indaba kaShembe. Okwami ngifuna ukukhuluma ngengane. Ingane yeNazaretha. Ukuthi ngisho ngayapi, ngisho ngenzani. Okhona yini uyakubuka. Ingane lapha ekhaya iyazalwa. Uma ngithi sesithweswe ijoka. Angikhulumi ngabantu abadala obaba bethu, ngikhuluma nathi esibancane esikhulayo. Engathi bafowethu ngisho ngathi wasigijima kanjani. Sibasaba ubaba bethu. Kuhle ngoba ukuthi noma umfana ufisa ukulalela abanye bekhuluma ube lapha ngemuva kodwa mawuse udonsiwe umusa ke kuthiwa baba Mshumayeli manje sitshela baba kuthiwa abafana basekuphakameni enkosini yesibili base beyitshela ukuthi lokho abakwenza bayazenzela nje abengazi ukuthi uNkulunkulu ukhona abakhona. Singafunda bafethu. Singaba nayo yonke into. Sihambe ngeemoto sonke. Ube nemali egcwele iphakethe. Kodwa mangena uShembe phandle. Ukuthi umuntu la goqe khona. Mina ngiyamkhumbula baba umfundisi. Baba umfundisi lapha ekhaya. Angiyingane nami njengezingane zonke. Mhlambe nawe engazi ukuthi lokho ayikhuluma phakathi kwamaNazaretha. Ukhona ingane lapha emuva okuzoyithinta noma kuyithola. Ngiyakhumbula wayekhuluma ngengane. Ifunda isikole noma afinyile. Thixo wami Dwala lami wena umi kosenga aungiyalila engathi bafethu thina esikhulayo singagangi ngomusa. Cela ukukhuluma indaba yodwa bese ngihlala phansi. Baba nengane. Lengane yayinabazali ababili. Kodwa labazali bobabili babehlupheka kakhulu. Ngithe mina yami ngicela ukuyilanda ekuqaleni. Khulume nengane eyobhala umatric. Khulume nengane ezoqala ehigh school. Ukuthi la ukhona uShembe mawumbizo uyakuzwa. Noma usuqedile ususebenza. Ngisho nganemali engakanani. Khumbula ukuthi njalo wena uyingane yeNazaretha. Ngisho nganamandla angakanani. Khumbula wena ukuthi awuyifikelanga la ufike khona. Bakhona ababefisa ukufana nawe. Uma nina ningabuyi nikhulume nezingane ezincane. Kaze obane obayokwazi ukutshela intsha lekhulayo uma thina singafuni ukubuyela kuyona. Singena indaba engasidingi. Senza yonke into esiyenzayo. Kodwa sikhohliwe thina ukuthi kahle kahle ngafike ngafunde primary ngaqeda.
wangithwala uShembe ngabe iphutha mangathiwa khona iNazaretha noma ingane eNazaretha engathi yona ikazi yathandazela uye high school ube khona naye ekubuka nje kudonsa uye varsity futhi ukhona nalapho uphuma usebenze ukhona kambe thina esikhula umusa sisanawe thina ke nje sisodwa kusizingane umusa sisanawe yini noma siyaqhudelana ukuthi ubani kumele abe ngcono kunobani cela ukukhuluma le ndaba la ekhaya ke ngangamtshela ubaba uMshumeni ngathi ngibe ngifike ngizolalela avela athi awufo mfana wami ngeke ngisabe ukuthi shuthe enhlanzini angingayi lengane yazalwa inabazali ababili mayizalwa lengane yakhulela emndenini ohluphekayo kakhulu yaba neshwa wayesehamba bwayo emhlabeni wayesesala uma wayo uma wayo meseli ubaba wayo kade esebenza kahle kodwa behlupheka uma ubaba wayo engasekho emhlabeni wayesesuka umama wengane wathatha zonke imfanelo waqoqa yonke into wabeka iyakhula ingane idla imbuya ngothi iyakhula ingane idla amakhabe ngiyakubongela wena mangazi udlule kulo mpilo kodwa lengane yayifunda nezinye ingane esikoleni yayinabo futhi abangani kodwa lengane yayingeke ikwazi ukufana nabangani bayo ngoba yona yayiphuma emndenini onjani yakhula lengane ifunda yafunda primary yafunda high school uthe mase lengane kumele ihambe iye esikoleni iyofuna isikole wayisuma waye bhakisinkwa sombila theme sibhakisa sombila zithe ezinye ingane zingena amadibonese akhohla usizo usuka kulona yiba nabo abangani kodwa ukukhumbula ukuthi wena wakhetha kini ukuthi noma nina nakhetha ukuthi nonke nizingane zamaNazaretha amazwi ehlisela kuthina obaba engathi sonke singabagcina siwanlondoloza thele ngane mayisuka uma wayebhakela isuka sombila wafaka nombila wafaka yonke into obhatata ngiyacabanga Nkosi yami sekulayishile kushekhasi uthema kufika stopini sokuqala lezi ngane zithema zehle eTexini zonke yahlala yona eTexini yangaphuma ingoba isabani ukuthi ayinayo imali ezofike ikhokhe ngayo la kuthengwa khona egarage zabuya ingane futhi yaphinde yaqhubeka itekisi wafika estopini sesibili zehle ingane inemali zathenga ezikuthengayo yona yodwa yaphinde yahlala eTexini uthema kuma estopini sesithathu lengane yasikhiphisa unkasombili asilahla ngaphandle ngoba siyayiphoxa kambe esikoleni uyakwazi ukufuna ukuyifanisa nabanye abantu abangona amaNazaretha uyiNazaretha wena yahamba itekisi bafika esikoleni bathe uma befika esikoleni khona imali ekhishweke lapha nama-register nobani wakhipha imali yakhe wa-register nobani wakhipha wa-register wase kumqondo kuye ukuthi awu kambe imali anginayo wayesethatha ukucinga ehloma nguma wakhe emuva thema ehloma ngumama udinga imali yokuregister la uthi mntanami isinkwe enginikeze sona senze njani isinkwa engikunikeze sona senze njani hayi mama ngisilahlile ukuthi hayi mntanami yonke imali mina engangiyibekile ngayithatha ngayifaka leso sinko ingane eNazaretha nengane ekhuliswa ngobuNazaretha iyohlezi nomehluko osubuseni kuzwile
Loluthando lujulile lunamandla indaba yami namhlanje izothi nje Woza Nkosi oguqile umntwana wakaLuvulo Siboniso ekhaya kusemthandeni kwamaphumulo kusenkosi uqhwaba umfundisi ukuzwayo umvangeli udlala ushumele ucela umkhokheli makomiti ecela amen ngiyacela uNkulunkulu wasebuhleni uhlabelele lwami engizokukhuluma phakathi kwabantwana bakho kube ukuthanda uNkulunkulu wakithi amen ngiyakhumbula singabantwana kakhulu kunalokho sasithi masinikwe ithuba nje lesukuma odadelo abadala bethi siyalibonga ithuba esiphiwe ukuthi sikhuluma uNkulunkulu wethu sebuhleni sikwazi ngesikubonileyo nami ngizolibonga ithuba angazi noma umsebenzi usinda kanjani uyabonga ukuthi ubonga kanjani khumbula ngenye imini ngangihleli njengoba behleli kanje uMathunjwa kodwa ake kwenza kwakuhlukile ngoba kwakukhuluma uNkulunkulu phakathi kwethu wayesethi uma nginganinikeza amehlo nibone ukuthi ngisuke ngibonani mangithi umuntu akaguqe kanjena phakathi kwamaNazaretha akekho ngaphinda futhi manje ngiyasaba ngiyakhumbula umfundisi ethi baba leli thuba okusinqola ngiyalisaba
ngoba sikhwelele phezulu kwentaba umhlangano wanguqisa kanje. Namanje ngoba sisekhaya ebuhleni uphinde uyangiguqisa ngazi ufuna kwenza malini. Kodwa ngoba wayethume wayesiya khona. Nami ngizokhuluma. Kodwa ngizokhuluma nontanga bami. Ngiyathanda shembe ngicela. Ngoba Nkosi angikhuluma kwasekhaya. Lemndeni nami uzoyikhipha nami uzosula. Sasihleli kanjena ngenye imini. Kwakuyisabatha. Maye sukuma lo baba ekhuluma. Ukhuluma ngomzi wamaNazaretha. Uthi lo mzi kwakulalwa ngomthandazo okuvuke ngomthandazo. Uthi ngenye imini behleli nje kusemini sekuqhamuka inyoka. Uthi base besuma bangaphakathi kwegceke bayishaya bayibulala. Bathi mabeyibulala lathi malishona ilanga sontweni lala nasi namhlanje. Uzivele inkosi zokuzona namhlanje. Amen kwaqedwa. Bahlukana ngezindlu bahamba bayolala. Mabevuka ekseni nanku umhlola. Eceleni kwewendi nathi inyoka ifile. Hawu. Le nyoka. Nami ngiyafisa ube ngabe sakhula ngalezi nkhathi. Uthi nomphuphe kabi uvuka uhambe ubikele inkosi enkulu yaManazaretha baba ngiphupha ukuthi nomuntu bese ethi uNkulunkulu cha lokho ukuthi nokuthi. Nakulomuzi kwenzeka kanjalo. Bathi mabevuka base behamba. Baya enkosini yaManazaretha baba sivuke nansi inyoka ifile. Asazi kusho ukuthi. Uthi uNkulunkulu waManazaretha hayi. Ifikile le nyoka kimi. Ithi nina niyibulele. Yayisithi iyabuyela iyoyiphindiselela. Ngibe sengiyiphendula ngathi ngazi. Ngoba labantu yakubo bayathandaza njengamanje ubusuka wona lamanje kimi uthi uyabona sebethandazile. Ngoba nificifile. Ibulawa yengelosi. Ebenivikele. Kwakunomngane. Umngane nenkosi uPhumalanga Sport nabalothale abahangula. Wayengakahlali esihlalo. Ngenkathi bebabangani. Maye sehlala esihlalweni. Inkosi langa bathi abadala yaqhubeka nomkhubo eyayiwenza. Yokuthi nalomngane wayo bevakashelana. Umngane wakhe abangesakuthanda. Cha Nkosi. Wena sewuNkulunkulu kimi. Ngabe usangivakashela manje. Omdala weinsuku bathi waqhubeka wayivakashela. Le ndoda ayisithatha isinqumo sokuthutha yezweni elikude. Yafike yakha khona yahlala khona. Lapho inkosi engabangisa ivakashela khona. Futhi ayingazi ukuthi sihlala khona. Langalimbe kwathi nje kusemini ihleli egcekeni phansi komthunzi. Yayibona ngemoto iqhamuka ingene egcekeni. Wayifanisa le moto. Kodwa kazakhona. Yathi mayima. Hawu savuleka isicaba. Sehla isicathulo. Iyona le ndoda yasebuhleni. Yayifika yayisondela, yayifika ihlala eduze kwakhe.
Babingelelana mngani wami angisakwazi. Akasekho mhle. Wayeseyakhuluma. Ungithole kanjani? Siyaphendula inkosi la ngithi hayi. Wena ungibalekelile. Kodwa ukhohle ukuyeka into eyodwa. Awuyekanga ukuthandaza. Ithi uma uthandaza usukubiza mina. Noma ngabe ngikuphi la ngikhona kwenzeke ngingakuzwa. Ngiyayikhumbula indaba kaNozipho Thelezi kwaNongoma. Owayethi kuShembe nabazali bakhe bethu nesingamuzi. Kodwa uthi mase eyichaza indaba yakhe. Uthi wena Nkosi wafika kimi uyisiqu sesihlanu. Uthi wathi uma ufika ekhaya wangibuza ukuthi bengenzeni kuwe. Ngoba ngikuthi kanje ngikwenzeni. Uthi angikwazanga ukuphendula. Kodwa indaba la ngiyakhona uthi uNozipho wena baba wawususula isandla sakho sokunxele ngesandla sakho sokudla. Uthi kwase kudlala into engathi imovie noma iTV. Uthi ngangikubuka zonke izinto engangizenza wawusuka ukhona. Uthi yena wayibhema isinevu. Uthi wayiphuza utshwala ebhema lokwayo. Uthi ngangithi mangiqeda ukubhema isinevu. Uthi masithi ibhodlela maseliphelele ngililahla phansi. Uthi wawuvela wona baba ulunguza. Uthi ngangithi mase ngililahla ebese uyasondela ufika uqoshame ukhwica umjiva ufake phakathi kwemlenze ebese ulithatha ibhodlela ulifake esakeni. Ebese uyakhuluma uthi angifuni umuntu ozoncelisa umhlaba wami. Uthi noma ngathi mangikulahla lokho kude ake sengikhiphe emlonyeni wawufika wena baba ufika ukuwole uthi inhlabathi isale phansi kusaludaka kuphela entendeni esandla ulithatha ulifake esakeni. Indaba yami ayikho kwahlulelwe. Indaba yami noNkulunkulu nomuntu uthi abahlukana. Akukho lapho khona umuntu abakhona uNkulunkulu engekho. Ngiyathanda ukudlula endabeni yokugcina. Ntokazi ezweni elithile. Iyaphuma iyogana. Yanikeza umyalelo wodwa. Njengoba uhamba ungabheke emuva. Ungabheke eceleni. Uziyofika la uya khona. Njengoba usesikoleni. Ungabheke eceleni. Angisho ukuthi ungakopeli. Kodwa ungabheke eceleni. Lawula inhloso yakho. Athi indoda efunde kakhulu. Umuntu ongenanhloso. Uphila impilo eyize. Ngoba kukho la uyakhona. Uyahamba nje uhamba nabahambayo. Makukhona abahlukayo uzohluka futhi nawe uzubona nomsubhede. Yayi siphuma le ntombi endleleni phakathi namahlathi amnyama. Yakuzwa ukukhala kwengane ehlathini. Ngiyakuzwa nje lokho akukhala okulusizi. Mhlambe nami ngangaphendula. Ngizenza ulunge kakhulu. Khohlwa umyalelo engikuthule ekhaya. Nabangani abazokutshela ukuthi wena sebewenza isilima manje. Yini njalo kuthiwa wena uzosula ibhodi? Yini kuwena njalo uzobhala amanothi ebhodi? Uyahola wena. Umsebenzi wakhe. Phuma ngathi uyochama ngabusabo. Wazobe kucentela ungile. Vele uzobe kugqilaza. Sakhathala nesandla sibhale ebhodini. Hawu. Ingane ayisashawa nje ikhulile. Indaba eshaya wena. Uyakuzonda. Yabona nje ubufeyilile nje. Bayivele isho wathi ngisiphase sonke. Lakhula lelizwi lokukhala kwengane ehlathini. Yathi mithi icabanga ukuphenduka le ntombi. Abuya amagama yale ngayi iphuma ekhaya. Noma ngabe kwenzakalani.
uze ungabheke uzofike la uya khona. Yabona nje usufeyilile nje. Awungeke. Siyeke lezi sikole. Abusafunda la ekhaya. Sishintshe. Hawu. Wena wedwa nje ungaqomile. Uthulani mfethu uzokuthengela igwinya. Uze ungabheke emuva. Lakhula lelizwi. Wakhula nokukhala. Kwawumsindo usushaya endlebeni manje. Wavuka ukuthi mina ngikhuliswe ekhaya. Angikwazi ukushiya umuntu okhalayo. Wani mephendwa wayibona ngempela ingane. Nansi ayilele. Ihlathini. Hawu lengane lahle unina. Mhlawumbe la ngiyakhona ngeke ngibe nayo inzalo. Ngithathela umntwana ngoyikhulisela yena. Nasemzini bofike bengincome bethi ngilungile. Nginenhliziyo enhle. Wayesiyamthatha umntwana. Wamthatha emhlane. Wayeqhubeka nendlela. Impela memthatha emhlane ukukhala kwakhe kwaphela wathula. Naye wazibona ukuthi wenza into elungile. Hawu. Uyabona nje nami esikoleni sengilandwa ngemoto. Sengi right. Thatha isinqumo esilungile. Ngeke ngize ngimyeke uthulani. Hawu ngeke. Mayihamba endleleni umntwana esemhlane. Uyasizwa isisindo siyakhula. Hayi mhlampulele vele umuntu meselele uyayisinde kakhulu. Nanti ikhanda selilunguze ehlombe hawu. Inyawo zakhusha phansi kwenze njani? Yena ngane kanti uyini? Mayiphenduka lo muntu uselingana naye. Nange bamude kuye. Nezandla sayilunguze lapha esifubeni. Sezizini. Wakhula lo mntwana. Ngemzuzwana nje. Wangidala uNkulunkulu awethi onkosi amakhosi kewa bangibeka kuleyo Mayesephendwa lo mntwana efuna ukumbeka phansi umntwana akasasuka emhlane. Athi ngiyalizwa izwi lakhe. Mina nguyena lo obekelwe nini ningalaleli. Wayesezilula izandla zabe seziye ngami intamo. Wayesiyamkinya. Baphela khona lapho naye. Wayesiyamshiya futhi wahamba uyolinda abanye. Akazange afike. Hawu. Lo mzokhazimula phansi kwelanga nenyanga. Wake wathi umfundisi ekhuluma amazwi asangale. Bangawona amazwi asemhlabeni. Wathi umuqhabuka kwamkhabela unyuka. Ukubona nakhe ebuhleni. Kodwa uthi uphaphama ususeyigcaweni ezintsha lezi lapha phezulu. Hawu sengidlulile uthi mawuphenduka nakho nje nezansi wehle uthi uphaphama usuka mkhabela. Wathi kukude kubo kaShembe. Uthi kwakusho inkosi la. Ya. Usutsheliwe ukuthi umekshika kwento elula. Hawu mekshika uphaswa nje.
nje noma akha kawuphasana umekshiki nje sidala nabo mathunja bawuphasa bacoza kangandawo hawu vele nomphasile ngeke uzwe ithishiyala hawu the inkosi unyazi la akukho ngekho konke kukhona yathi besingenisa umdedele January 2026 ngangiqala ukuzwa babekhepha la amazwi hayi empilweni yami wathi phela uNkulunkulu sizoyisizayo wakusho uNkulunkulu ngakho bafowethu azizameni ukusithanda isikole asifundile ngoba thina sabantwana besiprofethi owathi njengoba nengikhipha ngingafundile zeze zami ingane wathi nize nifundise bese khuluma nabazali bethu ngoba lelizo ukuze isikhathi lapho lophatha abantwana bafundile kodwa ngakuthatha ukufunda lezi lakhe sonke ngiyacela ukuma lapha usibusinikizwe Albe Odumo Wako Emsa Baby Nasu Emsa Baby Nasu I'll go Bekugcina uvuno abafike lento livuno kanjani bahlawula ayibonga inkosi nawo kumsebenzi inhlanzini engwenzayo nozwile namhlanje amen ayibonga inkosi amen owami umsebenzi nje sinomthombeni ile kade nozwa la amen bashumayeli bonyana amen yabo nje namanje ngizela nje kade ngiku 23 zona bengithi 23 uzovala sheshe uvale zavele zawubeka insizwe efaka bekhonto egijimayo insizwe yale ekhaya khona ufale kuthiwa umadunyana la owubeka umgidi ngakhala ngiphethe ihawu ngaphandle ngibuka umgidi ngibuka umfana beka umgidi owubeka 23 mfana mthetho faka ukutshontsha mfana wami hayi isikhayi lesi ufuze thina noduma ufuza kangaka mfana waze wadlulela udlula othisha bakho mfana ukhuluma ngeguquguqu umhlaba uyaphenduka yake yasinisa indoda eyodwa kwelakini yake yasinisa indoda elodwa kwelakini
welivuno kamaphumulo yayiyobhabhadisa yathi abantu abavunule basebehlala eqeleni lomfula yayisithi akuze ngamandla bazobhabhadisa basebengena emfokalivuno uyangezwa nsizwa yakithi basebengena yabafaka kanti kuzoqhamuka umama onedimoni yathi yamfaka wagxuma lo mama ohlala la kula ngaphuma Scott emqaleni ayisimpusha wathi gigigi lapha ithe mangabe ethi gigi wabuya lo mama ofuna ukuzohlala la emqaleni kula ngaphuma Scott kwakamaphumulo la Twitter bazehla phezulu zehlela emthandeni emzini wenkosi kamaphumulo zehlela koMessage ababeboshwe eSentelema bafana bakithi uma niqhuzula kanje bafana eSentelema ngiyathokoza bafana namanje ngiye Free State inkosi ngise Free State ngiyokhuluma ngaye ngiyokhuluma ngaye bafana ethola ikhongo leli esekudlalwa ngalo lithola lapha eMona elithola kuMalithuli bafana ningenzani manje nanginyakazisa bafana bami nenzani manje wevo nenzani wethombeni benzani abafana keep the distance enkosini benzani bathi kunyaka ungalinywe ephakameni wathi bafika ehlumona ethola uDengcobo umfundisi ethola uDeni wayesekhuleka kaNgcobo kunkosikazi uMalithuli wathi wenkosikazi endlini kunepusimende kusho imbombeni isitimela samampondo yathi endlini kunepusimende kulelipusimende ngangithuma umyeni wakho ukuthi awungithengele isigqoko sami ithi ufake ingubo engalungile phezukwaso hamba ulisuse uthi uMalithuli wegana uDengcobo wendoda wazi ngani ukuthi la ekhaya kunepusimende uthi ngoba leso sigqoko esami bafana nenzani nangisusa manje sefana ngivala inkosi ningithitelani bafana uthi lalela bhala incwadi uDengcobo usebenza eGoli uthi bhala incwadi uyiseGoli umtshela uDengcobo abuye azonginikeza isigqoko sami abuye ngale moshona kwamona nangu umfana owabongela lathunyazi nanga ungicashelelani lathunyaza ke nimdedelelo yabongela uzobongela la Thombe subalekile ukudedela wena nje uvala ubalekela uthi bhala incwadi umthetho akabuyezela uthi kubaba wendoda engakwazi uma ngibhala incwadi yeGoli wena uyokwazi ngani mase fikile umyeni wami uzolanda lesigqoko uthi ngiyokwazi isuka mina eGoli labuya idimoni lathi gqi okusithathu kula ngaphuma Scott waphinda waliphusha hleli nje amadoda abuka idimoni libamba ubaba emqaleni wasuka indoda eyodwa ivunule kahle amadoda ayisaba nemvunulo yawo ungene ezibeni ayovikela ushembe mhlayithi yonke into oyenzayo la ekhaya uma ungayenzela ushembe engcono uyiyeke ithi into enkulu la ekhaya ushembe ithi noma uyahlabelela ushembe ithi noma uyashumayela ushembe ithi noma ushaya ukeyboard vo ushayela ushembe noma Solomon ushaya ukhehla kumusha ithi ungakwenzela ushembe engcono uyeke ayevunulile kodwa engavunulele ushembe ngoba nangu ushembe banjwa idimoni ethuli asisuka indoda evunulile esithi xumbu emanzini esimbamba lenkosikazi isimkhipha ophethwa amadimoni emdudulela ngaphandle yathula nje ukhakhalo ngame inkomo zakithi emkhayideni ingudlungudlu mhlawumbe yaphenduka isubmarine yathula nje yaqhubeka yabacwilisa yabafaka la ekhaya inkonzo iphuma ngo4 ile ekhaya phela wonke amathempela aphuma early and we don't mind thina lekasi ikhipha ngo4 manje sekudedelela abafana balekhaya khona xolani bahlezi lapha abafana balekhaya baphekekile manje ngibabiza bazokutshela ngonyamazana ungakhala mhla inkosi ikhuluma ngonyamazana ithi unyamazana bengimnikeza inkonzo ngithi uzokhuluma indaba yakhe ithi bengiye ngithathe nasesikhumbuzo ngithathe umbhobho ngithi khuluma nyamazana nabo xolani ngithi bazalo nangu uhlomuka abahlezi lapha bangase ngibafake la ngoba inkonzo iphuma ngo4 la ekhaya ngoba sijahi thina ngesabatha asinazi into eziningi ngesabatha lezo bafana iphuma ngo4 ekhaya ngosikisi sekuyobaswa besiphuma kudliwa ivangeli la ekhaya abafana kudliwa ivangeli nhlale nize nje nolifica ayibonga inkosi kusuka umoduma laba
umshana kaSolomon Mdluli lo wagcina lapha ekhaya eshumayela weguqela ephethe amaduka awu4 eshumayela ewasula uthingo lahlanda kuhlala kusenelaza phithiphithi lungakaziwa ngezwe ngaye wathi khona inkosi wathi khona inkosi ebuhleni wathi siyayazi thina izalwe ngo1933 washo ngishunya kuyazalwa ngaye uthi wathatha la ngaphuma Scott wayoyifihla eNazaretha ofika waqambisa likwaze sasigada uthingo wathi wena ubheka uMesiya kwakusho uSolomon Mdluli ehlezi la ikhala evangeli leli bafana manivuna idata come here it's not endless yathula yabafaka zimele ingothofa ijahu kuyosina yathula yabafaka ulanga phuma Scott wathula abafaka wathi mabeqeda wathi nonke nenivunule lambani yokhumula wathi ngoba besememeza into wathi umgido abantu bonke kuzoya kuleya ndoda yodwa wathi yona ezoba umgido abantu bonke wathi izoba umgido oyinsizwe bomgido omama bomgido weintombi ithi ngoba njengoba nivunulile nje nivululela ushemba ninandaba noshemba ithi yonke into oyenzayo la ekhaya uyenzela ushemba bagida indoda eyodwa yawumgido abantu bonke washaya isigubhu washaya indoda eyodwa washaya imbungu washaya indoda eyodwa ngoba yona bivululela ushemba waza Duma uvalu sibonga sekhona nonobhala mase ngimdedela ukhanyile asakhulumi kule insuku mase yabona umuntu beke wathola ugcobana asakhuluma ukhanyile usha yonke into relevant wasagibela Duma usukhona keep that distance enkosini Duma wasagibela uDengobe seyibhalile unkosikazi kunendoda efikile le ndoda yazi ngisho into engaphansi kwepusmende engalazi ushemba wathi ufihleni phansi kwepusmende kwasho inkosikazi eyafika kuyula ngaphuma Scott yathi baba abantu abangithandi ethempeleni athi abantu abangifuni ithi yini ithi baba bathi mina nginesandla sibi ngiyathakatha ithi inkosi hawu wena uthakathi ithi cha mina nkosi angithakathi ithi phayini lela bushumbu elilenga emsamo endlini yakho na khuluma wena nazi lo washuma ithi lela shumbu elinegazi elanyamazana lini kushula ngaphuma Scott wathi hawu baba nawe nkosi usiyangijikela nawe ususho njengalabo bantu uthi le ndoda yazi into engaphansi kwepusmende deni buya maphono buze kule ndoda angiyazi uthi umalithuli phoma ngibuya le ndoda yokwazi ngani uthi ithe le ndoda mina ngiyokwazi yatshela umlita gospel umlita enenkani engafuni ukuyinika indawo yase gospel nokhubisa kunamathuna uthi umlita hayi bombela la kunamathuna uthi ubombela hayi mlita ibona labo basemathuneni abafuna lo muzi wase gospel ithi lalela mlita uthi wakazondi uthi mlita wakazondi sibongo wabalekiswa amabhunu babegcaba wasehamba yena ukhokho wakhe wangamgcaba enzela amabhunu amo uthi lalela mlita uma unginika mina ngizokhulula ukhokho wakho wangcwatshwa amabhunu eboshiwe ngeinsimbi egospel la indaba zasuka khona efica ubombela isitibela samaphondo uthi manje ayipho wendoda uthi mangabe mina wena mlidi into oqala unazi ingane uthi hawu uthi manginika le ndawo ngizokupha mina ingane uthi umlida wendoda okhuluma indaba yakithi wena ubani ithi mina ngushembe mlida uthi manje uzongipha kanjani ingane uthi hey wemlida uma bengazi uyihlo omkhulu wangcwatha amabhulu eboshiwe ngizoshulwa yini ukupha ingane habe ombatha babecuthile bafana ha ngeke nkosi yami ngisahamba vele ngisayi-Free State ngcono-ke ngoba nomngamo uyanibona namhlanje nini labe lingangilalisi ayibonge inkosi lo-ke nto ubuya nini hey ngishumayela ushembe amen ukhona umngami la Ndosi kodwa uyedwa ukhona unkosikazi wami unye only one Duma ayithi ukhona umashude only one ngigijima umhlaba ongaka nje nginonkosikazi oyedwa only one abo akufanele ngigijima ngaka kube only one ngina only one amen uyayibona lezi ngane esithanda kangaka khokhela nazi le ngane zethu
esingayilaleli noThombeni uFokaduma izo lezi abafuna bashumayeli indaba kaShemba kasekho nendaba sesiyitshala kunabafana thina sifuna bayitshala bayibhala bayirecorda labafana nasi izinto sifuna ngelilanga bathi batho umshumayeli ugcwenza bathi ngelilanga kwenzeka ukuthi uthi magibela uDela ngisale sengiqedela abafana uthi magibela uDeni ebuya efika ekhaya kuMaluthuli ngale mona efika khona wahlala nje isikhashana esincane esiqhamuka insizwa yomeme esangweni ngiyozwa nje usuke wathi uMaluthuli naye le yandoda waphuma uDeni bahlangana naye esibayeni uDeni uyidikone American body wathi weDeni wathi hamba ulanda iBhayibheli singene esibayeni walanda iBhayibheli bafunda iBhayibheli noDeni Ngcobo wathi bephuma esibayeni wathi we Maluthuli ntombikazi kamshiye ithi khipha leso sigqoko esayo le ndoda into esiyikhulumelayo esayo sikhiphe leso sigqoko Maluthuli esisikhipha yahlangana naye wasemhuku uDeni Ngcobo owagcina ukufundisa kuleli bandla kwakusho batha kuleli bandla imgidi yayiphuma ngo10 ebusuku kulanga phuma sikode kusini intombi endala omntungwa noKekane uKekane intombi yagcina siyekisa ukugida owayenomlomo otshekile ngiyamazi mina uKekane ngambona sambona thina uKekane bafana siyabazi thina uKekane sababona lezo ntombi siyabazi thina omamashi ababememezela imgidi ayinga ungalozinde wengayimemezela imemezela umamashi kakusasa umbhedesho ongafundwa kungalozinde wayifika nje ashaya ingoma njengoba ngizwa nje mina ngihupha ngisikole sikangalozinde wayifika nje ashaya ingoma athi besilizwile we baba mkhulu sahlulwa ukwenza we baba mkhulu ngaba ngofoni lana phela transit thambi sizila we baba mkhulu asozama ubulemba nakho ibisithi ya yimushembe yasho njalo Duma ngithi kuvula itshe yathi mina uShembe kuvula lela litshe lela elapha ebuhleni lika baba omkhulu sasikhona abafana we were there kuvula lela litshe omkhulu kwakhona abahlobo bakho uPrince Maguga baseSwazini yayigoke academic gown emnyama ishaya isigqoko eyasithwala eMbeka sasikhona naseMbeka isithoswa uNkwena uBishop yebo ethi lona yingcwele ngeyingcwele Ngiyikhethe inkosi enkulu yamaNazaretha ebusini bamaNazaretha amen. Siyabonga uShembe oyingcwele uNkulunkulu wethu wadala izulu nomhlaba. Senamukela enhlanzini ethempelini elikhulu kangaka. Weza kwethu. Khona into esihlanganisile nale insizwe mesihamba nogcwenza siye ema-university khona into esihlanganisile nayo. Khona into sonke esikholelwa kuyona nazo zonke lezi insizwa neyintokazi eyisuma bobaba abashumayeli bamnyangizwa bobaba. Sikholelwa into eyodwa ukuthi akekho omunye ubaba wasidalayo. Akekho nomama wasincelisayo kuJehova kuphela. Washo uShembe. Akekho omunye ubaba wasidalayo. Akekho nomama wasincelisayo kuJehova kuphela. Webantu abamuShembe. Uthi methi mina ngingumntwana. Uthi kodwa sengizwile ngaye uJehova. Yena osenzileyo. Ongubaba wabo abantwana bonke. Wayikhuluma ngayo uShembe ekhuluma kanjalo ingane zami. Uthi umfoka amafukuzela mefika emzini waseKuphameni ngolunye usuku uzothi kubhombela. Labafana bakho bobabili ngiyabafuna sibathathe sebafundisa phesheya. Uthi ngoba yikho enye indlela abangafunda ngayo eSouth Africa afanele bahamba ufunda phesheya labafana. Ethi ke inkosi enkulu seyifikile izikhulu. Uthi abantu abami ngicela ukubuza kunina ukuthi njengoba kufika izikhulu zithi sizothatha lezi insizwe ezimbili. Inkosi ilanga lamalanga ilanga lokukhanya. Ubese izothatha nenyanga yezulu. Uthi abantu abami ngicela ukubuza kunina uthi nina ningahluleka yini ukuyifundisa lezi ngane. Angithi njalo leyo ndaba Jesu omkhulu. Ethi ningahluleka yini nina ukuyifundisa zonke lezi ngane. AmaNazaretha ahlangana
emzini wasePhakameni abeseshaya otiki abesethi lezi ngane ayifunde zafunda lezi ngane ngisho Hlange Institute isikole kwakwesakho umafukuzelo onjengengubo sabuye zasihamba zazofunda ngisho euniversity yase Fort Hare inkosi yesibili bafana basekhaya yathola iziqu zeBA in linguistic and history Phakame phela uzothi kanjani Nkosi yesibili yathola lezo ziqu zeBA iBA ngathi usikhatha ingakabi u3 years iBA ngathi usikhatha ise u2 years euniversity nenyanga yezulu yazothola igeography yazothatha neEnglish yathi sikhuluma isingisi njengomlungu yayisho ngomkhulu yayisensabalele kwakhona KE Masinga ngalolo suku umsulumuthi Nkonzo omkhulu kwakhona KE Masinga ngalolo suku uma maNazaretha sikhuluma ngalezi indaba uthi ubaba mkhulu umethi maNazaretha ahlanganisanike imali bese lezi ingane zihamba ziyofunda nangempela zafunda izilwane zasezulwini ezimbili zafunda zagogoda zalihola ibandla ubaba mkhulu wathi ehamba ngo1935 mhla ka2 May kwase kungena inkosi yesibili ubaba mkhulu ihlabelelo lesihlabelela njengoba uhlabelela akunyaka ngalinywa mfana wami uhlabelela ingoma ezazigcwele yonke umhlaba zasibhalwe ngisho ematsheni ingoma zale ekhaya kwakunabantu beyigcinile ibhalwe koKhalfuthi zibhalwe emaphepheni ingoma zale ekhaya lesi sihlabelele sesibonayo saqalwa ukuhlanganiswa ukuthi siedithwe sa-edithwa inkosi yesibili ngo1935 kwaze kwaba u1940 for 5 years esi-editor ehlanganisa imithandazo wokulala wokuvuka owesabatha nezihlabelelo zonke ikhona ngaphakathi saphelela ngo1940 sasesiqala siba nebhuku hymnbook ukuthi uma uvula isihlabelelo usibheke Nathi sifundele wemfana. kakhulu mfana kakhulu ithi inyanga yezulu uma iphezulu kwentaba isukamise enye insizwa ithi awusukume wemfo khona insizwa kwakuthiwa uDaniel Goba uyayazi indaba yakhe uqinza kakhulu Yathandaza msakhambo baba mkhulu. yahlabelela mhla kuhamba ubaba mkhulu kwase kuthi uBenjamin Hlatshwayo kwase kubuya nothandazayo umfundisi Wephethe inkonzo yokuhamba kababa mkhulu. wayiphatha inkonzo yokuhamba kababa mkhulu uthi uDaniel Goba mesukuma entabeni uthi ethi inyanga yezulu uDaniel Goba wayekhishiwe ngikhathi ihlala inyanga yezulu esihlalweni kwakumfo kaGobe ungumshumayeli abanye baye bathiwa umfundisi wayengena umfundisi wayengumshumayeli uGoba ithi uthi uGoba uma esukuma echaza ubaba mkhulu wayengasabona emehlweni umshumayeli uDaniel Goba uthi mechaza uthi hayi inkosi yamakhosi ubhombela thina sambona la phezulu kwentaba yasenhlangakazi uthi kwakhona itafula elahlala phambi kwakhe itafula elaliniBhayibheli zingekho ihlabelelo kukhona incwadi ubaba mkhulu ayeyithanda ukuyiyona eyabekwa phezulu kweliba lakhe mhla ifihlwe emzini wasePhakameni eyinsuku ngomhla ka5 kuMay 1935 uthi Daniel Goba ubaba mkhulu wathatha ubhoko lwakhe walishaya etafuleni wakhomba eMpumalanga washaya ubhoko lwakhe walishaya etafuleni wakhomba enyakatho wakhomba eningizimu wakhomba entshonalanga wasethi zonke izizwe ngiyazibiza ukuthi sizophelela emzini wasePhakameni njengoba nilani pheleleni izizwe nesiprofeto sikaBhombela washo uDaniel Goba phezulu kwentaba yemnqumo endala yasenhlangakazi wayesukunyuswe inyanga yezulu ngalelo lusuku naye inkosi ilanga yayihlanganisa ihlabelelo zaphelela ihlabezelo ithi inkosi yesibili ithi mina mhla ngizalwa angizange ngibanjwe zandlana zankosikazi nazandlana zendoda uthi mina ngabanjwa uyena ubaba uqobo wangithatha entabazwe wayaphi naye egcotha omkhulu wahamba waze wafika emfuleni owuneqhwa ubani 27 July ezalo 1904 27 July 1904 kwakusebusika ethi inkosi ilanga wangithatha ngizalwa ubaba mkhulu wahamba wayongibhabhadisa kuwo lo mfula esikhuluma ngawo uthi wafice uyiqhwa wasiphethe ubhoko lolu Goba akhuluma ngalo ubhoko lasezulwini eqoqa zonke isizwe sizophelela emzini wasePhakameni wasekuhleni uthi wasewashaya amanzi lasekuhlehla iqhwe uthi wasengibuka ebusweni wasengidabukele wathi ingane yafika ngomhla ka27 July 1904 uthi wangibuka wangidabukela uthi kodwa kwathi ukuthi siliphumile sakangifake emanzini angibhabhadise
uthi wasemfaka emanzini uthi wayicabanga ukuthi yena ubhabhadisa ingane kanti uyibhabhadisa indoda endala. Nina nomsebenzi waleyo ndoda endala. Bantu bami akekho umunye ubaba wasidalayo, akekho nomama wasincelisayo nguJehova kuphela. Akekho umunye ubaba wasidalayo, akekho nomama wasincelisayo nguJehova kuphela. Ushembe lo bantu bami. Yini uNkulunkulu esize umkhonza la namhlanje osenzela zonke izinto ezinhle na inyanga yezulu njalo ithe emifika inyanga yezulu bafika ukhazanela sezulwini abantu bebeyihasha inyanga yezulu bathi amazulu adume phezulu kodwa amanye amazulu eduma phansi. Uthi gwalagwaleni majuba amabili lokuya nelokubuya ungalo zinto asilinganisa amaphekulu izandla zimsebe inkosi yesibili leyo bafana yafika yakumifika ifika emzini wasekuphambili yadrive imonakho inkosi yayidrive inkosi eyakade drive inkosi ilanga niyangizwa bashumayeli yadrive imonakho isadrive ukhaya wakangema wayizalwa umvangeli ungema lo wayenentshebe emhlophe enkulu obebongela kakhulu wayifike abongela inkosi ingena ayishiya inkonzo ahamba ohlala ngaphandle abuye ngoba isizovala sezobongela esothi inguqunguqu umhlaba uyaphenduka ebongela yona inkosi usihlangu kudlala nezabefundisi lesikhuluma ngayo. Manje umuntu uyabheka inyanga yezulu yayidrive ukhaya wabawuqala wabuye bazoba umwanase waba wesithathu kundemande sedrive iBuick eyimhlophe emzini wasekuphakameni umhuqa wemoto kwakuthiwa iBuick wayidrive leyo moto undemande lo kukhulunywa ngaye wakagcwensa imazi ngamehla ngitshelwa ngabantu ngambone egqoka safari ababrown ababeke la engawugqoka umNazaretha amezovulela inkosi esihlalweni emotweni walandela usizo inkuta egana amakhosikazi amabili wona kudonsa kusagana oyedwa yena egana amabili amahle wena kusagana oyedwa omuhle amabili manje ungadluli ke wena wangazi nomngakwazi ukudlula ngiboni engathi wagcina ngosizwe kuphela inkuphu sizwe so na inyanga yezulu sayibona inyanga yezulu igijima yakuthatha umuzi wasebuhleni lo mnkwena akhuluma ngaye wake wangizamela ngisho ibhasari ukufunda phesheya eNorway. Umntwana ngimazi ngahlala naye ngisho ekhaya kithi kuzobekwa ehla ongicela ngidrivele imoto ezenkosini inyanga yezulu ngo1995 idunguzela wehla bese sizobekwa ekhaya emaqadini wayekhona ngoba babezwana nanomdluli umvangeli. So uRT Mkwena ngiyamazi wayengumholi weRika inhlangano kuyiyona ibandla lamaNazaretha ayikade lingaphansi kwayo ngesikhathi senkosi ilanga beliphethwe umfundisi uDimbu Bishop omkhulu. Wathi laba baneyintwana wayena uMkwena wasaba embeka Donso omkhulu uma sekufanele thatha isigqoko lesi esikhulu esimnyama asibeke ekhanda la inyanga yezulu wathi ngeke ngikwazi ukwenza njalo wathi lo uyingcwele yeyingcwele wathi ngihlale ngibagcoba abefundisi babandla wathi kodwa lo ngeke ngimgcobe ngoba yena uzivele ezulwini ekhuluma ngongalo zinde ekhuluma ngegwalagwaleni majubana amabili lokuya nelokubuya ungalo zinto asilinganisa amaphekulu wayekhuluma ngala wayekhuluma esaba kwayena ehamba inyanga yezulu yasesiqalela umuzi wasebuhleni ningayikhohlwa lento ukuthi umuzi wasebuhleni waqalwa inyanga yezulu ningakhohlwa ngo1980 wakwenzakalani ebuhleni wakwenzakalani nje konke omkhulu ebuhleni ewu70 khanyiswa amakhandlela umuzi wonke sewuzungezile ngo1980 kwakumcimbi omkhulu loyo ebuya wenza inyanga yezulu yenzana lo uDonso omkhulu ade ekhuluma ngayo umshumayeli la ekhaya inhloko yethempele ekade ekhuluma ngayo ikhuluma ngomcimbi wango1985 okhona Prince Maguga kuona sasikhona ehlabelela ingoma u89 uhlala nathi inkosi sasikhona nje kuba uGcwense ibamba nje ethi alube kuduma lakho ukhuluma yona impela indaba yala ekhaya eyayikhulunywa nango1985 yathi mesihambile inyanga yezulu ngosuku ehamba ngalo thina siDonso omkhulu sasikhona uMadlala edonsa umzimba ethandaze khona lokugcina uhlatshelelwa uthi wena Nkosi wasethembisa wathi awuyophinda ushiye sisodwa ethi namanje buye la kithi Nkosi sasikhona ngalolu suku la wabonakala khona ubhoko liphethwe uthingo lwamakhosazana akithi unqamula uthingo phezulu igama elithi uthingo lwamakhosazana alizange lize liqanjwe umuntu kodwa la ehlezulwini babonakala uthingo lingamnta phezulu uma khanjwa nomzimba kufathaza kuthi emzini wasebuhleni
kwase kuba uthingo lamakhosazana sesithuka seza uBishop Tutu esethi South Africa iRainbow Nation sasesixakeka kwenze njani igama elithi uthingo lwamakhosazana lehle ezulwini aliqalwanga umuntu ingakho uthingo esikhathini sokubusa kwayo wafezeka ingoma kaShembe ethi South Africa vuka emethi ngiphelele ngiyethemba liyophuma bengathandi ilanga lakho Africa uthi uShembe ziyolotha zonke izizwe ingakho kwenza imaka ungakafinishi iWorld Cup waqala kwafika iBRICS neyazi iBRICS yini iBRICS iBrazil iRussia iIndia iChina bese ngena bani yangena ngesikhathi senkosi uThingo South Africa uShembe wayesethi ngiphelele ngiyathemba liyophuma bengathandi ilanga lakho Africa siyolotha zonke izizwe wonke amanga ayekhulunywa ngoShembe ngaleso sikhathi aphela ibandla lamaNazaretha lalileyibula ngendlela eziningi uqanjwa amanga niyazi ke ukuthi umuntu eqambela amanga agcina seyiqiniso akune nifundile usho njalo phela irevolutionary leader yaseChina Republic of China Mao Zedong ngifundile ngaye ezikoleni uthi if a lie has been repeated once it becomes truth so nakuShembe kanjalo uma waqamba amanga ngoShembe vese kubonakala kuyiqiniso kanti akulona iqiniso nani njengoba nila fundani kakhulu yonke into efanele niyenze nayo iBRICS yathi mihlala eThekwini ngesikhathi senkosi uThingo yona iBRICS wacela ebuhleni umgidi khona ucela umfundisi uzothandaza na World Cup wacela ebuhleni wacela umgidi nakhona wacela umfundisi uzothandaza so le ndlela sihamba iyona bantu abahambani ngayo ngoba akekho umunye ubaba wasidalayo akekho nomama osincelisayo nguShembe kuphela nayo inkosi ehlele esihlalweni ngokunjalo igama elithi unyazi lwezulu kithina nogcwenza salibona lehle ezulwini ngoba sathi sehla siye ezantsi eGetsemane sezwa ukuthi asivume ukuthi sithi sizothi kuthiwa uThingo sayisho kanye sinogcwenza omkhulu nangu khona wayekhona ngalelo suku ngicela ukwehlela ngezantsi ngicela ukubonga kakhulu bonke abantu abafikile inkosi ngibusise amen hayi kulungile kuhlupha isikhathi etinani ingoma yokuvala sovalelo uMajona uMathunjwa uvo ubaba umvangeli uyosibuyisela uNkulunkulu amen ubaba benginikezele uthi ke ngimenzele wonke umsebenzi umvangeli osokumisa ibandla mekhona amen akaphilile ubaba uthe ngenze konke unginikezele lo gunya amen ilala mhlanje kuphela ayibonga inkosi inkosi ayibu nathi Nkosi yethu awuleli langa